Hallelujah. Are you ready to praise him? Are you ready to praise him? I'll show you son. I'll show you son. I'll show you son. Get to show you son. Now. Hey! Umoya wenkosi. Umoya wenkosi watatu hezeki. Wambela enawe. Umoya wenkosi. Umoya wenkosi watatu hezeki. Wambela enawe. Umoya wenkosi. Umoya wenkosi watatu hezeki. Wambela enawe. Umoya okwele. Umoya wenkosi watatu hezeki. Wambela enawe. Wachiyela ngapha yo. Amile. Wachiyela ngapha yo. Amile. Wazungeza ngapha yo. Yamaniki futhi amile. Wazungeza ngapha yo. Amile. Hey, wamemeza yenu Hezekia wati matambo. Yana wamemeza yenu Hezekia wati matambo. Yana wamemeza wati matambo. Yana wamemeza yenu Hezekia wati matambo. Shout hallelujah! Aunyagaza. Hey! Ashamatambo. Eza kuye. Ashamatambo. Wana eza kuye. Ashamatambo. Biti ashamatambo kuye. Ashamatambo. Wana eza kuye. Biti ashamatambo. Ashamatambo kuye. Ashamatambo. Dati, umamncane kaZama nogogo kaZulu. Gogo omncane kaZulu. Imini namhlanje we have ama-status. Ama-status wendesinami. No, let me just say sinama-status. And then for lunch we have uBrian. And for those abangawudli uBrian, we have roasted chicken. We have chips, we have fish, we have prawns, rolls, and salads. Different salads. We have desserts and cakes at that. Kodwa, abantu expectile abantu abangu-50, but you always make more in case kufika more people. Abanye basifikele, you know. But ngokulandela imithetho ye-COVID, we have to invite abantu abangu-50. So lokuthi-ke siyabantu abakwaziyo ukuzibambela, siyazenzela khona. Siyakwazi ukuzilungisela i-drive-in, siziphekele everything. Shithi nawe nje uma unomcimbi uthanda ukusibiza, bangasithola. Ngicela ukukunikeza inamba uNonhlanhla umama lekhaya usisi wami. Inamba yakhe 273 366 7033. Siyabhaka namakhekhe, inhlobo zamakhekhe. For instance, ibhakede lakho uma ulithenga it's 400 rand, and limixile ama
queen cakes inhlobo eziyi-2, linama-bread muffin, linama-scones. Mnandi ngale ndlela ongekwathole indawo kuhamba la ekhaya. So sinama-orders from Joburg, Durban, Maritzburg, everywhere. Wonke umuntu osuke wawathista noma ifike emngcwabeni ethize or emcimbini thize ufuna ukwazi. Everyone, in the wonderful name of our Lord Jesus Christ, amen. Amen. Ngizokhuluma isiZulu ngibuye ngithi kancane ngoba khona sizwa sonke. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu osigcinile kwazi kwaba yilesi sikhathi. Siyazi ukuthi sidlule ezintweni eziningi ku2020 but uNkulunkulu bemuhle. Siphinde futhi sibonge ngokuthi sibe nalolu suku oluhle kangaka. Lithe maseline ekseni ngathi oh God, we thank you for these showers of blessings. Sometimes we are complaining, isingazi usicomplaina ngani, but tellina ngathi Nkosi siyabonga kusho ukuthi leli suku libusisekile. Ngingadli isikhathi ngoba vele sisihambile. Ngizocela ukuthi sonke abazokwazi ukusukuma sisukumeni ukuze sikwazi ukuvula ngomkhuleko. Sibonge nje uNkulunkulu ukuthi luze lufike lo lusuku oluhle kangaka. I would like to ask the woman of God, Pastor V. Dube, to lead us in prayer. Nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu woNkulunkulu. Awunasiqalo, awunasiphetho. Udumo lukufanele baba wethu ongcwele ekushoneni kwelanga. Izibongo baba zingezakho, umuhle wena uyakhazimula. Imisebenzi yakho Nkosi iyababazeka ngaka emhlabeni wonke. Baba siyabonga, sibona uthando lwakho, sibona ukwethembeka kwakho phezu kweimpilo zethu. Kuba sibe khona nje baba endaweni Nkosi yami ekhayeni la kaNdosi kuumusa wakho. Usithwalile Nkosi kulonyaka obuphithizela. Kulonyaka Nkosi yami umuntu eziningi ezibhlungu, kodwa wavela uNkulunkulu onimela izwi lakho. Uthe uyosithwala Nkosi, kodwa sigugu sithwele. Siyabonga umusa wakho. Baba lolu suku Nkosi yami lokubungaza Nkosi yami uzukhanye nozama phakathi kwaleli ikhaya vele uNkulunkulu. Sibonga konke osenzele kona kusigcina kusihlenga nokusiphatha ngomusa. Lolu suku sinikele ezandleni zakho luqalize liyophela akhazimuliswe igama lakho ngoJesu Kristu Inkosi yethu ebusa manje naphakade. Amen. Siyabonga Pastor V. Dube, uNkulunkulu akubusise. Today bazalwane njoba ngishilo ukuthi it's a blessed day. uNkulunkulu asiphe lona. Ngizoqala nje ngibingelele osingabo. Cela ukubingelela uZamandosi. Shine Zama. Shine Zama. Bese ngibingelele uBaby girl. Zama umphakamise bantu uBaby girl. Birthday. Umndeni wakaCele wawungekho. Ngiyathanda nje ngokukhethekile ukubingelela umndeni wakaCele. Owasibona nathi Nkosi yami singomngadi nje. Sibancanyana, wasithanda, wabona imbali enhle umama. Awukuthemba Nkosi yami. Uma ngikhumbula lezi khathi leziyana zasendala. Ngale yamnyaka. Norish mama. Ayangeke. Kodwa ngithanda kakhulu ukubingelela umndeni wakaNdosi ngokukhulu kuyisithoba. Bese ngibingelele umndeni wakaMngadi. Wasilethela umama azabona uButhemba baze bathandane bashade
bese umama esizalela leya mbali enhle kangaka uZamandosi okungaye namhlanje sibuthene kule ndawo. Bese ngiphinde ngibingelele ngokukhethekileyo umndeni wababa kaZukhanye oqhamuka le kude osihloniphile Nkosi yami. Wa driver wazungeza wazofika la eMaritzburg. Sithi shine kumndeni kababa kaZukhanye. Simbingelele nobaba kaZukhanye. Ngaba sikho la kuba kekho sithi shine kuyena. Shine. Hayi bazalwana anginizwa shine. Shine. Siyabonga bazalwane. Ngokukhethekileyo ke bazalwane sizocela ozosamukela phakathi kwekhaya. Sithi uJesu Kristu. Amen. Namgelekile, nidanse nize nidanse naphezulu kwamatafula. Kube mnandi. Siyabonga nanokuthi nifike bengeke kube umcimbi ngaphandle kwenu. So ni enjoy. Ngicela nje umndeni wakaMadikana uke uthi shine. Ngicela ukwamfishane because isikhathi sisishayile. I'm not very good at talking, but yeah, ngithanda ukumbongela uZama on this beautiful day. Thank you for the sheer opulence, my love. This is just spectacular. And yeah, nayo uZungu njalo. Happy birthday, my love. Oh my God. Usisongishaya ngempama every day. Lapho nje ngila. I'm like ngumamkhulu hayi bathugela yashaya. But anyway, uZama noZu, they are beautiful souls. Siyabonga nje that we have them in our lives, especially that I have her. She's my confidant. Ngizocela ukuthi ukushintsha kancane nje kwi program le nginiyeziwe. Ngicela ukuthi njengamanje sicele one of Celes family member Sisibongile Igama elihle leNkosi yethu Jesu. Amen. Nje ngiyabonga ukuthola leli thuba ngizoba mfishane ke nokho. Ke mama leli culo engiliculayo uyazi sikhasa sicula lifana nempepho kwethu. Kwakuthi noma kukuhle noma kukubi sisonke sisaphelele iswini sama senifikele la noma kodi lafana nempepho ekhaya. Sona manje Zama ngikufisela inhlanhla konke. Asikakaze sizwe umama icomplain ukuthi uyamhlupha. So nje intombazane qhubeka uziphathe kahle. Ukhulu uzukhokhobe. Ngoba izibusiso zakho azilele kwenye indawo zilele kuma wakho. Ubaba wakho noma ngaba akekho kodwa ukusebenzisa ekhanda lakho ukuthi kuba ubaba mangenza into engasili ubaba kodwa ngabe uyajabula ngoba ukhona. Kuko konke okwenzayo futhi Zama ube kuNkulunkulu. uNkulunkulu akaguquki ihlala emile njalo noma izimo zikushaya endleleni kodwa uNkulunkulu uma nawe la abangani sebehlehlile kodwa yena uhlala eyidwala ehlala eyinsika Nkosi emsinkosisi ngakho uZama uzwile ukuthi endleleni yakho Zama uzungamlibali uNkulunkulu ngizocela ke manje ukuthi kube khona ozosikhulumela on behalf of our neighbors uAntubongiwe Jehova uzoyigcina impilo yabo uzoyigcina impilo yabo uphinde ukhusele umoya wabo ukhusele umoya wabo mina ngizohamba
Inkosi. Amen. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngibingelele umuzi kaBakucele, ngibingelele omakhelwane, ngibingelele ihambeli zethu abangani bazama in the name of Jesus. Amen. Amen. Bazalwane siyalibonga ngelukusu ngoba baliplanile uMamcele kodwa uNkulunkulu waliphumelelisa. Haleluya. Sizobongela ke ingane ukuthi uzigcine kwaze kwaba la. Haleluya. Kuba uNkulunkulu bengekho ngabe abekho la bekhona. Haleluya. Hey, siyabonga bazalwane kakhulu. Umama uyayithanda ke ingane yakhe. Uyamthanda uzama wakhe. The one and only child anayo. Jesus. Haleluya. Esikubongayo ukuthi ke waphinda ke uzama wasethola umunye umndeni owazana noNkulunkulu. Haleluya. Siyazothi ama-in-laws akhe ayamsaba uJehova yamazi. Siyabonga mndeni wakaMadikane. Haleluya. Uthi ingane yethu nizoyiphatha kahle. Haleluya. Ngesandla sikaNkulunkulu ngoba umuntu osaba uNkulunkulu siyazi ukuthi unako konke. Haleluya. Siyabonga wasebatholela ingane enhle. Haleluya. Ingane le iflower aliphiwe uJehova. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngako konke ukuthi uzama nje akhule esaba uNkulunkulu ethanda uma wakhe ngoba uma uzama noma wakhe bobabili kakhulu basondelene kakhulu. Okubahlukanisa angazi uthini ngabahlukanisa noma sebeshada koba inkinga. Haleluya. Haleluya. Kufanele kube umsebenzi. Sithi emndeni wakaMadikane nizeni isigadele kahle lengane. Haleluya. Nobe nenzela umama. Haleluya. Ngendlela ethanda ngayo ingane ngoba utheme ehamba ubaba wayo uthando lakhe lonke laseliya kuzamazama. Haleluya. Iflower lakhe leliyana Jesu. Siyacela uNkulunkulu athi abe nabo kuphumelele konke nezifiso zabo. Haleluya. Ukuthi baze bashade kahle ahlale kahle emzini wakhe. Haleluya. Ngoba ukhuliswe kahle ekhaya right. Haleluya. Elinenhlonipho elinako konke ezandleni ezifudumele. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Cela nje uzama nobabakazi uKhanye bake basukume bese sithi shine ibona. Naze nabahle. Bonga babakazi uKhanye ukuthi umntwana wethu ehambile eyosebenza wayibona lembali enhle kangaka. Kwathi uma ngabuza meselimele wangaxava bayaxava bafana. Niyazi ukuxava? Hawu niyazi ukuxava? Owase sobantu uyazi nje ukuthi yini ukuxava. Wangamcrossa. Bayacrossana abafana bashiyane. Kodwa wathembeka. Siyabonga. I honor you with that. Siyabonga kakhulu. Ukhombisa ubudoda. uNkulunkulu asigcinele wena akukhulise akubusise. Amen. I bless you today. More showers of blessings to you. Sizocela ke bazalwane ngokukhethekile. Ngicele uAnti uThobeka Mkhize uAnti kaZukhanye. Manje ngilethe ukubonga bengisakhuluma noMamcele efonini kulamanye amalanga ngithi yazi ukuthi namhlanje ilanga lendumiso. Amen. Simbonile uJehova ebanathi esihlenga usathane sethu ufuna ukuroba. But yena wenza umehluko wenza isimanga for thina. I know ukuthi abantu abaningi bazwile ukuthi kwenzakale ini kubozama bese hambile beyosebenza. But ke out of all that we thank God ukuthi she is back home safe. Abantu abaningi kwezinye indawo they don't come back safe if there is a tragedy that happened kuyena. So ke sizothi nje uNkulunkulu abe muhle aqhubeke njalo abazungeze. Ngiyamthanda umhlabelelo ukuthi ungezungezile ngasemuva nangaphambili because it is because of God's mercies. Siyabonga ke nesidudla sethu bathi kufana nami kuZukhanye. I'm so proud. So anginawo amantombazane so amantombazane ami lawayana. You know sometimes mona bafana kuphela uyuzimangalele ukuthi gazi ngiyakwenzakalani. Awu bengithenga nezimpahla ngiyakhumbula bese abancane bengengithenga impahla zabogeli qala. Ngiqale ngisho kule island yama girls ngoba I love girls. God is gonna give me such beautiful girls. If esibone intombazane yami naya lapha le rato.
umakoti omdala lo wayana bese ke kuza uzama number 2 omunye umakoti simshile uyasebenza so but nje siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu bemuhle ilanga lokujabula ke lela namhlanje ngiyabona angakabona abantu bedansa ngithanda umjive sazo jive ngithanda ukuthi nehealing bengiyisuza ngiphethe nespare ukuthi mase kuwa amatafula ngizilo ukuthi asebenza amatafuleni ngibona ngokujima from this tafula to that one so siyabonga kakhulu Zama you are our daughter now abakacele shem bye bye no kahle kahle asiniphuci kodwa simlethele indodana that's what's the most important thing sithi nje uNkulunkulu ababusise angifuni ukuthatha isikhathi as I said babu angasizoza okay uba uthi right so ke sengikhulumele ke naye ukuthi siyanthanda kakhulu siyabonga nokuthi sithole iconnection ngendlela esimanga you know what we've noticed sithola umama ucele yo she's got this agape love asibonsana ngesikhathi esincane sisamazile from last year until now she just loved that ngize ngithi hayi mina ngeke ngikhone ke le hayi but yena she does it nje with love because it's in her so siyabonga mama ngicela nokusizalela isiphalaphala esifana njengalesana uZama it is a blessing kithina siyanthanda kakhulu so ke sizaba umndeni uNkulunkulu azawubeka sihlangane ngoba usihlanganisile we never know ukuthi we'd be in Pietermaritzburg from Joburg to Pietermaritzburg we thought it's too far but uNkulunkulu emuhle wasihlanganisa we thank God for everything amen hello ayibo faka umoya hello I'd like to greet everyone. Hello. And the ladies of the day. I just want to wish you happy birthday. And on your special day, I just hope that God grants you all your heart desires and abundance in every area of your life. Yes. From me to you, all love. Wow. Yes. Oh my gosh, I love you. Voice of my guys. I don't even know what I'm gonna say. But I just want to say happy birthday to you, Zama Lozukanya. I hope God blesses you. Carry on being a great mother that you are. Carry on being a great friend that you are. I hope your relationship grows, continues growing. Yeah, may God bless you. Happy birthday to both of you. Oh. Yes. Ninjani? Yeah. I don't really know I was gonna speak, but happy birthday to the both of you, and ngithanda ukubonga ubungani bakho, nesandla sakho esifudumele, ububele bakho, usitshengisile ubuntu to us as your friends, and really appreciate that. Yeah, God bless you and your family. My brother. Ngizocela ke manje sithi ukuthula nje kancane khona okubalekile okuzayo ngizocela ladies first ngizocela uZama nobaba kaZukhanye khona bathanda ukusho ukuthina ngizoqala ngoZama
Amen. Amen. Okay, ngisathanda walala. Namhlanje I'm turning 25. Oh. Yes. Uzu was turning 1 on Monday. But because birthday yakhe izoba Monday sayijoina neyami namhlanje. Owesibili ngisacela siculela uUnpromise because nayo birthday yakhe namhlanje. Sicela usukume Unpromise. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Promise. Happy birthday to you. Ngisathanda ukuqala la. 2020 mina has been a rough year for me. Beginning of 2020, uma wagula kakhulu. And she went to I think wahlala 3 months, 4 months ekhaya. Because waye wele isibeletho. So kamele ahlale esibhedlela. And during those times it was hard because beku COVID. So bengisengedwa nengane encane. I remember safonela uLilian, uLilian asukume. Oh. Na kwaba bantu. Safonela uLilian. uLilian lo. uLilian ke mina ungazi ngiyingane. Uyena wayengadi. Sino boy. Nihlupha. Ungazi ngiyingane uLilian. So uyena wangikhulisa. And then wahamba wayoshadela eGoli. But she's from Zimbabwe but washadela eGoli. And uLilian azanga like angabazi ukuthi asuke eGoli azongisiza because naye wayinengane ecishe ibe ngangozulu. Wafika uLilian wahlala nathi since March akazabuyela umnyeni wakhe. Uyazabuyela ngoJanuary. So we also like to thank you for that genuine kindness. Ngiyakuthandana. You are my family too. And then uma waba ngcono like impilo yaqhubeka yaba righty. And then yes, 2020 has just been rough for me guys, but then I managed to pull through because even like last week, before 2 weeks back, bazama ukutshontsha imoto ngihamba ngayo e-town la eMaritzburg. Nalapho umusa wenkosi ukuthi mina ngiyazwana namaphara. Mina amaphara abangani bami. So njalo mengibabona ngibapha imali. So luckily enough ukuthi lelo phara lalingazi lafika lazongibiza lathi nabo betshontsha imoto. Sasibuya umfana seyivulile imoto sekushoda ukuthi ahambe nemoto. Waphuma esephakathi wabaleka. Last week ngayePina we had attempted hijack ongazi bizwa ngani. There was guns involved, everything was involved, and I survived that as well. So ngisathanda ukubonga uNkosi ukuthi ingigcinile kwaze kwabi namhlanje because namhlanje ngabe umncwabo wami. So ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi ngigcinile kwaze kwabi. Uchat Norris wena my friend. Ngiphinde ngibonga uma wami. Yo guys, my mom loves me. I think angamane ukuthi afe yena kunokuthi kufe mina. Angamane ukuthi kufe yena kunokuthi kufe ingane yami. That's my mom. My mom ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi ozange ungitholela istepfather. Azange ngitholela istepfather ngoba mhlawumbe ngabe sikhuluma esinye isitori sokuthi asibhekane emehlweni. So ngiyakubonga nalokho and ngibonge nothando lakho nginika lona because in whatever I decide to do mina ke I'm all over the show. Mengithi ngifuna ukwenza lokho, my mom's very supportive. Mengithi ngifuna ukwenza lokho ukhona. Mengithi ngifuna ukwenza lokho ngithanda ukubonga konke lokho. Ngiphinde ngibonge umndeni kaSiya
for all the love and care that you guys have shown kulesikhathi senginaze ngaso nokuthi nisupporte umzukulu wenu nize la eMaritzburg All the way from Joburg. Ngiphinde ngibonge umndeni wami wakacele nowakamngadi. They've been very supportive as well. And bami, mamncane, angazi kuhlukaniswa kanjani but nonke. Ngiyathanda ukunibonga ukuthi beni supportive ngayo yonke indlela futhi. Yonke into esithi ayenza ekhaya aningabazi niyafika. Phinde ngithanda ukubonga uSiya. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubile ubaba kwingane yakho. Yeah. Wangangishiya or say no, you know what, this and that and that. Siyeke my relationship sengibonga ukuthi ubele ubaba uqotho kwingane yakho. As much as the distance is bad, but ubile ubaba uqotho kwingane yakho. And thank my friends. Abangani bami bangisize kakhulu ebusuku. Abanye abakhanga kuyimanje basenza makeup. Kodwa ngiyababonga kakhulu. Ngibonge nonke ke ngokuthi ngihlanganile nazalana nazosupporta. The first birthday as Ukanye, the 25th birthday I don't think it's a day for me to be talking a lot, so I'm so to Mando Singapore for being beautiful, for being more than young. For all you do for me. I think I'm not about Lana, so I'm a very difficult person. So everything you do for me, and happy birthday, God bless, stay beautiful, always know what's in your time. Now happy birthday, cool, and thank you very much for supporting me as well as myself. This is feel like I am colleague. Mama Zalo. No. I'm so home just in everything you do, you know. We are not facing for nearly if there's something happening. Yeah. We and NJ will be the first to say, Baba Nazu. Yeah. Wash your good. Especially when I can respond whatever way I can. Yeah. I just for continue to support Zama. And it's true, Utanda now for one Ghana again, it's gonna be difficult, but thank you very much. Manosekaya, Mandonyela, Makaisa. Thank you very much, guys. I know I get cool, but you're always there for me. Thank you very much. Love. Thank you. King
Kristu. Amen. Ngiyabonga abathandekayo. Ngiyabonga. Ngibingelela uzukhanye. Ngibingelela uZamandose egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Esingaye ke namhlanje. Amen. Ngibingelele umndeni wakacele. Abantu bokuqala laba empilweni yami ekufanele ukuthi nje ngempela ngiguqa ngizithoba kuona ngibonge. Ngiphinde ngibingelele bonke abasihambele lekhaya abangani izihlobo imndeni wonke nje umuntu osihambele lekhaya ngiyabonga. Ngiphinde futhi ngibonge umndeni wakaMadikane okwazile ukuthi ngithi ngenzele uzukhanye nje into encane nje umndeni wakaMadikane osukumela phezulu. Siyabonga ni driver nisuke eGoli ama toll gate nikhokha yonke nje into kuyimali yonke into namhlanje. Siyabonga ukuthi nikwazile ukuzoba nathi kuleli khaya. Engababalanga nkosamsemo ngixolela nesikhathi esihambile fanele besekudliwe nje yonke. Ke ngiphinde ngibingelele ke ubaba kaZukhanye. Kuka konke nje okwenzekile kuleli khaya ngiyakubonga baba kaZukhanye. Ngizoqala uZamo bethola umsebenzi eThekwini. Uthama ethola umsebenzi eThekwini bese inkampani yamkhipha ukuthi aye le PE. Wahamba kuzama wayingathandisisi ubaba kaZukhanye. Ngathi mina hayi bofanele ahambe phela baba kaZukhanye. Fanele asebenze phela uZamo mina sengizohlala phansi futhi. Ukuthi kuqhubekani kwenzekani kodwa phela egcineni ngizohlala phansi uZamo fanele athi take over. Noma niyamthatha niyamsheshisa ngizosala kodwa nje okusele muhle kayo ngisebenzela nani kaMadikane. Ngiyabonga baba kaZukhanye. Ngizoxoxa nje sengiqoqa ukuthi uZamo esesePE ube nenkinga bahlangabezana negebengu bamkhomba ngezibhamu konke lokho okwenzekile okubuhlungu namhlanje uZamo fanele besiyamngcwaba. Ngize ngathi kwabanye abangani bami yazi namhlanje usuku lokuthi sidumise uNkulunkulu sibonge ngoba mhlambe mina ngangise Fort Lake noma ngicathi uZamo mhlambe mina nganje angikho kwale ekhaya. Uhambile kuzama uZamo esesePE. Okay, no hambo lwabo nje lwangabamnandi sebefika ngo past 12 ngangile ngifone njalo nginovalo. So bafika kozama hayi ke kuze kube ingakusasa bahambe bosebenza kanti sebezoba nenkinga kozama. Usho ukuthi uZamo uthi manje ngikufonelile usho ukuthi sebese police station Zama usho ukuthi inamba yami beyazi wafonela mina kuqala wangangithola. Ufonela abasemsebenzini wabathola wafonela mina wangangithola wafonela ubaba kaZulu wamthola wamtshela kwenzeka into enjengayo sebe hijackiwe kodwa uNkulunkulu emuhle basindile. So ubaba Zukhanye wathatha ucingo wangifonela wangitshela ukuthi mama oZama sebevelelwe inkinga sebe hijackiwe baphucwe amafoni ama laptop yonke into ongayazi imali konke nje kuhambile. Ngithi muphi athi hayi ukhona baphilile basindile. Ngithi okay nginede ngithi okay alivala ucingo usiya ngithatha uZu angithi uZama bemshila umntwana ngithatha uZu ngimfaka emhlane ngePE manje. Angazi ke nalapha ePE noma bengizofika ngeenyawo yini kodwa nje ngivele ngathatha uZu ngamfaka emhlane ngathi hayi ngiyahamba angiyazi naleyo PE ukuthi ibheka kodwa ngiyibona iPE ifana nokuthi kusuka la ngiyala istudio enodale so ngayibona nje ukuthi ngizofika lapha. So ngathi mangikhuluma usho ukuthi wanginika nenamba uZama engamthola kuyona mangifona kuse police station uZama yakhala uZama ngithi manje Zama mina ngikuzwa kwenze njani athi uyachaza ayingimuza ukuthi angimuza akusho ukuthi baba Zukhanye sengichazelile kube isikhashana aphinde kuzama phone esesho ukuthi hayi ma kube kanje kodwa still ekhaya ngoba uthi into egcine yenzekile emsebenzini ngafonela emsebenzini ngathi ngicela ningisize gibelisana uZama abuye bebe promise ukuthi ngoba uZama uhamba ingane uyancelisa bazonjalo everyday bazoletha ubisi lengane lekhaya alisafikile ubisi lengane uZu wagcina manje sencelo lwami ongekho uZu ujwayele ukuthi bayilala alale ngengcene
So ke manje kucaca ukuthi ngoba manje uzama ke ulala nami mina bese ngimfaka ibele lami alincele nje futhi uzwaza zumeke ngithi nje umuhle Nkosi wathi wena uyinkosi ekujuleni komhlaba so ungenzelile ubukhosi ngiphinde ke futhi ngibonga uzama mntanami ngiyakuthanda ekugcineni kuko konke mangabe uyaphumelela emshadweni uzoshada kubuhlungu kumnandi kodwa ekugcineni fanele ushade nami futhi ngahamba ekhaya ngeza la kaCele so ke nawe ke mntanami kofanele ngenanga uhambe kubuhlungu kunjalo ayikho ke into engoyenza kodwa ngiyazi ngihlala kuma wakho ngaso sonke isikhathi uyiphathe kahle maqhubeke kahle uziphathe kahle uhloniphe mntanami ngizange ngikufundise mina ukuthi ube uvazi kube njani so ke ngiyabonga abazalwane ngakho konke nje ngibonga umndeni wakaCele akwaziwana kahle umndeni wakaMadikane selubonile abakaCele babonile nina baMadikane usisi omdala ulama umyeni wami yena umyeni wami ke ngamanyana mase kuthi ngathi ngithola umntwana esibhedlela ubaba kaZama wayekhona wayegqirha nami manje and namhlanje ngiyawezwa nje lawo maphilisi so ubaba Zama nami ngase ngateta ngase ngadischarge uqala kwethu ayoqala ekhaya emzini eMbali uzama wathi efika nje umuntu ofana noZama umuntu nje obefana noZama anti-co ngicela bakubona anti-Makho nawe ulasibona bomnyeni wami sekuba uzama usibiza wami usashona ubelama so ke nangumntana wakhe so ibona abantu bakaCele ukhona umnakwethu kuyashada intombazane imsize ekhaya iyashada bayiphathela umshado so akakwazanga ukuphumelela ngathi ayisodlula ngathi hayi makwenzekile nomshado uyadidizela udidizele thina kuyi-just iphathi nje kangakanani kumshado so ke nakazange akaphumeleleke so siyabonga ukusupporta upromise umntana wakhe lo basuke ePretoria siyabonga bezosupporta lekhaya nayo baningi nabangani bazama benza izinto nami ngize ngibona ukuthi ngeke ngize ngazenza nami lezi zinto abangani bazama nje bazinikela ngakho konke ngiyabonga abantu abami nibambane njalo noZama nimthande futhi uZama nithande kade ngisho ngithi Zama ake usebenze mntanami kwenzele nje labangani bakho abenza izinto ezingaka hayi babangani bazama benza izinto nami angingazi ukuthi ngayiqala ngaphi ukuzenza abeve bemenzele okuhle ngiphinde ngibonge omama beingane lezi abaletha abantwana babo kuzukhanye bangeke kube kuhle kube labo dadewabo abekho lekhaya so siyabonga abazali beingane abasilethela ingane siyabonga ngibonga lonke nje lonke ngiyabonga veli ngiyabonga nonke nothokoza nothemba siyanibonga angithi ngizoripotha into nina nisumele phezulu so ngiyabonga lonke manje bongiwa sithole niyeke isikhathi senu i-weekend wonke umuntu ufanele azenzele izinto zakhe kodwa nize nizohlanganyela nathi layo Joyine Nunu Liliane ngikhulisela uZama ogcina sewudadewabo bese kufanele behlangane ngami lapha ekamereni so ngiyabonga Liliane usukumele phezulu ononqathi Liliane usukumele phezulu uyadeweza ukuthi ngiyagula washiya umyeni weza nabantwana umyeni siyamfuna uLiliane asisafuni thina naye hawu ngithi baba kamhawu nkosama usixolela ngakabi right nanamanje angakabi right ngoba ngifuna Liliane ahlalele ekhaya so nje Liliane yangisiza umntanami ngomthatha yena firstborn ke mase kuba uZama ke usenzela konke uLiliane nginebhayikane ezacile uLiliane ufiya bhayika sengibuye emsebenzini ngilale ngoba uLiliane yangibhayikela uLiliane uhlale noZula nezingane eziwu2 angiphinde ngibonge uAmanda
u-Amanda uthe uzama ehamba kwacaca u-Amanda umntwana kadadewethu ta wafanele ukuthi ashiye kuba uthatha amasuitcase wazohlala la ekhaya ngoba ezogadela uzama umntwana so walala nengane mangofile-ke mina bengilala noZu unana kodwa nje begeza uZu bengingena stress sokugeza ingane so ngiyabonga nawe nana ngibonga sisithoko kunjenje nongo ubona abalalanga besesenza nezulu liyabheda liyana sime lidume usithoko saba nezulu nongo sihlale phansi so nje konke nje bagcina kodwa kuphumelelile ngiyabonga nonke niphumelelele ekhaya ngiyanibonga kakhulu nenze usuku lwethu lube mnandi happy birthday Zama. Happy birthday Zuzu. Zuzu. Hayi abakamadikane ngathi mangithi angeke uZuzu sala la. Nitha nami ngaba ngamthatha uZama. Basethi babamadikane hayi makazama. Alikhe libi. uZama akazale nje ingane ezo6. Mase kuthi ke ezo2 sizokushiyela zona. Ezo4 ziye kamadikane. So Zama mntana ngiyacela ngempela u6 awuwenze. Ngulina mina ayingeke lebhodi ngahluleka. Hayi kwakunzima lebhodi kodwa wena Zama kuzoba right kuwena. Ngiyacela nje kanami. Ngempela ubathola abantwana siya. Qina ndoda. Ngiyabonga kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready to praise him? Are you ready to praise him? I'll show you son. I'll show you son. I'll show you son. Get to show you son. Now. Now. Hey! Umoya wenkosi. Umoya wenkosi watatu hezeki. Wambela enaweni. Umoya wenkosi. Umoya wenkosi watatu hezeki. Wambela enaweni. Umoya wenkosi. Siyashumaka ne? Yes, Shumaka, please, vaya Sponela.
webazalwane uzuliphathela uzuliphathela webantu bami niliphathela okande zami niliphathela oyishaya woza ijukuthe phansi woza futhi one more time woza woza futhi one more time hayibo wemanda bami niliphathela wengane zami niliphathela wabazalwane niliphathela wonke umuntu aliphathela ngoba uJesu walifela ngoba uJesu walifela amaqhawe enkosi one more time woza ngoba uJesu walifela amaqhawe enkosi wena uzuliphathela ngoba uJesu walifela
Oh, Mantababi. Oh, Tandanani. Oh, Mantababi. Ebazalwane. What's up? I'm silent. Ungasali. What's up? Uzuli Pantega.